ukuqinisekisa ukubaluleka ka door to door, ukubaluleka nokuqinisekisa ukuthi abantu abadla imishanguzo kubalulekile babe nako bakubeka phezulu kwetafula. ITheku lihlaselwe kakhulu yilolu bhubhane lwe-TB ngoba wonke umuntu ufisa ukuzohlala eThekwini. Ngakho-ke siyazisa kakhulu abantu bakithi bayidle imishanguzo ngoba i-TB iyalapheka. Here today, we're here for TB and HIV and AIDS. So what we have been doing since 2004 is partnering with the government of South Africa, including the eThekwini Municipality Health Services, to end the HIV and AIDS scourge and its sister, tuberculosis. Asisukumeni silwisane nalesifo. We should not allow to be defeated by TB. Ukufika lama programs anje kubaluleke kakhulu ngani ngoba abantu abaningi sebeyasaba ukuya emakliniki ngani ngoba onesi bakhala ngonesi ukuthi babanika inkinga bebe emakliniki and basaba nabantu kanti thina besisemphakathini si provide lo siza abalithola ekliniki.